mhlawumbe ngaqala ukufunda akhulume ngempilo yobungcwele ukuthi enye yezinto ezisemqoka mawufuna ukuhamba noNkulunkulu phila impilo yobungcwele. Iyaphiwa umhlaba wonke. Leyo ubungcwele alithi ngabela qiniso wangena ubungcwele ngoba nanto yona ingcwele umthetho wayo ayobungcwele ingakubhali akulahle indlela yobungcwele ongolileyo ayohamba nayo kodwa eyabantwana bakaNkulunkulu noma bayisiwula kodwa abayoduka uma behamba nayo. Imagine yabishambuluka. Amen. Bakubuza uhlala ubungcweleni benkosi. Iphina lento yokuba wena uyihlaze. Uyihlambulule. Ukuyihlambulula masaba. Hlambulula ukhola wakho. Uhlambulula ukhola wenhliziyo. Hlambulula ukhola wenyama. Hlambulula umuntu uyahlambulula ngenkosi. Sanibona masaba. Uzobathipha ukuthi minister egcineni. Sanctified by Christ ministries. Uzobathipha nakathi minister. Ngoba naye minister. Ungasidibanise namanye amaminister. Hallelujah. Ngoba namanye amaminister uyaphila impilo nabashunayo noma abakholwa kodwa abantu baphila impilo abayithandayo. Kanti leli ivangeli lobungcwele. Amen. Umuntu uyahlanza. Umuntu uyahlambulula. Umzana ahambe namafukufu. Umzana ahambe namafungulu. Umzana ahambe namafili. Ingakwami igazi likaJesu. Sanibona abathandekayo. Amafili yakashumayela kushumayele. Yakhuluma nje ngabeke. Amen. Ngithi umuntu wenza njalo zona. Uyahlanza. Ahlambulula. Ayifuna ukuphila impilo agcwele. Angafuna ukuphila impilo yaso. Ayifuna ukuphila impilo yasezulwini. Uyayihlambulula. Mina ngafunda lelo dala ivangeli lokuhlanza. Ukuze umoya ugcwele ahlale kuwe. Sonke sishmayele mina singamdabisi. Umoya ugcwele ohlala kuwe. Akubonge ekhaya. Ingamele nyamazana umoya wenu. Singamdabisi. Ngoba kuyenzeka lento yokuthi ukhulume ngoNkulunkulu, ukhulume ngoJesu. Kanti umoya ugcwele udabile. Umuntu akhulume ngevangeli uzwe lona. Uzwe ukuthi yini ivangeli akhulumayo. Kodwa ichabi liphume endaweni engekho ngcwele. Amen. Lidinga ubungcwele ivangeli. Amen. Ngizwile ngithi. Lidinga ubungcwele. Liphuma kahle endaweni engcwele. Ivangeli liphuma kahle endaweni engcwele. Amen.
ngamangala uma kuthiwa nakamanzi avuka kodwa bese khona ngoba kushimali yakho manje futhi ngikikele kule weshisele lekhasa ungamangala noma kuthiwa umeka kangakanani wabuzwa umeka kangakanani ufuna amanzi ophuzi ungene kulo muzi ucela amanzi ngiva imali avele umuntu aqhamuka ekuphathela amanzi ukwanqanelwa kithi kodwa uma uthi uyawubona ujeke azowunika ngawo ujeke amnika ngawo unendevu zomnumzana ekade ecuphe ekuseni ujeke amnika ngawo ujeke akade unenyembezi iyabonakala ikhonkethi yathuzi yehle mawufika ujeke une-2% isi zebhodlela phansi lawuthi ulunguza amanzi wona mahle kodwa lapho uyawubona ujeke usana uqaqema ngaphakathi kahlehleka lo jeke uyabona lo jeke kodwa ukuthi uclean white kodwa manje awusaboni noma ucream noma unyama noma brown awusakwazi ingavelele yatheke mbuni kuvela kuphela yaphethati yamanzi noma bakhani uvela ungabe usawafuka ngoba ekhaya ujeka banikeza ngawo ujeka banikeza ngawo amen ibalulekile abantu ababifa ngeni ukuba liphathe ujeka ohlanzekile ngoba liphuzeka kahle ivangeli aliletha ujeka ojama ngababo suka noma ngathi bashumayela umthetho noma ngathi bashumayela isidanga kodwa lelivangele lawuwe lidinga liphathe ujeke kuze liphuzeke ivangeli ngoba abantu bashumayela kakhulu kodwa ujeke uvulile abantu abakhuluma kakhulu ababizwa ngamagama amakhulu okuba ngabapostoli kodwa ma beshumayela impilo ayikhobi ayisho anibonga igama lenkosi bantu abashumayela lesi sikhathi ivangeli akhohlwa anibonga igama lenkosi haleluya bashumayela ivangeli kodwa impilo haleluya iyahlula iyabahula impilo lona ivangeli lona kodwa impilo lona ekhomba ivangeli banabami lidinga lihlale emntwini naye haleluya oyihlanzana usebona mazana ayisheba haleluya oqoqayo ngokwehluleka kwakhe oqoqayo ngobuthakathaka bakhe ohlala phakathi ngokumoya kwehlala loyo haleluya siyabona amavesi siyayibona izambulo kodwa impilo yona impilo phela sesifuna yona amen insula mithi esifuna yona impilo haleluya ongakhiwe insizwe yangakhipha ongakhuluma ngakhuluma ongaqoka mthandazo amen endlini yenkosi ngoba yini yenkosi yenkosi angisifundele ngoba nangizoshika phansi asifundele ivesi amavesi lawo maningana ngoba ngicela ukufundele
Sepuluh second ini masih jauh. Kalau masih sih masih coba liga. Sepuluh apa dah seberat. Asebelan besok ni. Negara masalah. Batandela. Untuk poster batandela. Bawa sesi masalah. Sudah berjalan. Batandela. Ya. Masih tanda. Amen. Nanti kita fundation poster batandela. Masalah masih tanda. Amen. Ngoba ya zinge zeyikhala usathana isebenzisayo lezi zokungathandani babazalwane. Amen. Lezi zokungathandani babazalwane. Bazalwane masazekamafundi. Lezi zinto zokungathandani. And leyo nto leyo akushiwo ukuthi siyakuphela. Semipho. Ngoba leyo nto ikhona futhi emaGalatia. Emphiweni sikamoya. Uyaphoqa. Futhi akushiwo ukuthi asithandane ngoba wena right mina wrong. Kodwa sekukhona abazalwane masithandane. Akusashiwo futhi ukuthi ngoba usonta nobani uzawusonta nobani. Sekuthiwa banjani bazalwane? Bazalwane sithandane. Amen. Yayikhala usathana ayisebenzisa. Enye usathana ayisebenzisa abashamase. Mfundisi wasesitela wasebenzisa amagama. Magama lawa esibhalile la asenza sibe kuthibana asenza siba ngcono ukunawa yabasaphathi. Wathi wangafanza kuleli gama kungathi awusesayena umzalwane. Kanti umzalwane uqali ngokuba negama leso. Ubuzalwane buqala ekweni athi ngingamukelile kuJesu ngazalwa kabusha. Noma ngingasonto esonweni lakho shaka awameli. Kodwa mina ngamamukeli kuJesu ngase sifikane ezulwini ngingazange ngibe nesonto kunesonto wena. Ngoba ungezi ngiqualify ukuba umntwana kaNkulunkulu ukuthi ngikhoza nawe. Usathane ngasevusa indoda. Uthi usathane ezoyivusa sithi yibandla lokho. Ngoba nangu kuba ukhala wakhe uthapathi ibandla lethawo. Nangu abantu abathi ibandla leNoweni. Nangu abantu abathi uthapathi ibandla leThekwini. Umfundisi waseThekwini. Amen. Hallelujah. Bese kungathi abantu abazi abahlukene. Kanti thina sihlanganiswe yinto eyodwa. Sihlanganiswe uJesu esamamukela. Ningizwile bazalwane. Sihlanganiswe mina uJesu esamamukela. Kusho ngamanye amazwi into efresi ibani ukuthi wena uthandile kuJesu. The first time I ever heard ngoba uthandile kuJesu ngemanje useke. Alongeka. Kanti mina sibani nasibani. Hallelujah. Uthi lo msabano umpostoli bazalwane nithandana. Kangisho. Ngoba manje nayenze beshuba ngomwe. Anizwe ukuthi nixoxa ngeni ngesikondo ngengubo kamamphuzwa. Umsuku la ngithi. Awuzolo ukuxoxa ngoNontombi. Ngokunontombi awumthandi ekubeni umama uwa kaMkhize. Ngizwe ukuthi
anginandaba nonontombi anginandaba kodwa into ezimenza ngimthandiswa yinto ekini nento ekuye nangizwa bazalwane ngimthandiswa yilokho akukho okunye ukuhlanganise okunye ngimthandiswa yingakho umuntu uma ewe enkosini inkakala ayikhulume qala ovele athi abantu abasambunamile abantu sebeyambanekela mina sengisolo esikhulu eyasihlanganisile wena uyeyile iyengenza umbone ngiyakini ngifike kwakho sikusitiyepelani yinto eyayihlanganisile wena watheminetha into eyayihlanganisile manje angisabethebe ezingene elikhulu kangakini uma manje senginawe sengihamba nawe kanti wena usayinayo into yethu eyihlanganisile phela sahlanganiswe yona sasingahlanganiswanga imvelo sahlanganiswe yivangeli uma wena ulahla ivangeli ngoba njengoba masulahla sasokhuluma ilanguage yami ikhuluma isabana njengoba umbona nifika mhlale sithi luneko siphuzitiye sasibona izinto zasezweni lakithi wena sewuyangiyela izwe siyakuyona sengizobuya mhlalela inkokheli ngoba ngesikhathi ngibuya ngiza kuwe ngizothi ujesu ngifuna amavesi uyawazi wena amen. Can I show you something what goes around? Never is what I want to bed. And I never is what I want to bed. I never is so afraid. God, I'm a broken and she got me. Yeah, what? What was my mind never speak? Imagine, I'm to the last when I go to the prison. God, my case to Lord. Always as I had banana. When I was not Jesu wawusuka kwasebenzeka ivesi esengathi niyamahubo ethi kabathanda uNkulunkulu babadala ingakho nje sewumngani wakho ngoba wena wathanda uNkulunkulu mina engangimthanda angithi bazalwane angithi sihlanganiswe uNkulunkulu manje anginayo inkinga ye-character yakho ngikuthanda bekhaya une-character nje kodwa inkinga yami mina ngithanda uJesu ingakho ngifuna ngichithe isikhathi sami ngawe ngishabasheka ngawe uma ngigijima ngamufebe ngigijima namabhodo ngigijima ngani hayi ngoba ngithanda nawe njengoba sesithandana kangaka nje uthandana umuntu ungaziphambanisi ayiphanyaniswa aleluya ayidlalito ngibambe bazalwane amen aleluya ngizwile bazalwane ingakho kungathiwa sisi bhuti ma baba asithanda sihlanganiswe ebandleni elilodwa ethini amen.
Ngizwile masibala. Ngoba sithandana kwelinye izinga likamoya. Ngizwile masibala. Yingakho uma ungekho wena ungekho mina ngikuthandazela ngoba indaba yakho kufanele ngiyithole emoyeni bese ngiyathandazela. Amen. Ngingehlize enyameni ngoba abantu bahlala ngizokubona enyameni kukhona amaphutha engizowabona enyameni. Amen. Kukhona izinto ongathandeki ngazo. Alibonge basalwa. Amen. Angithi uyazi noma sokuya sizenyama sisuke ekhonweni kukhona izinto ongathandeki ngazo. Ungathandeki ngazo. Ungathandeki ngazo nami. Uma ngizothanda lezi zinto ungathembeki uvela ulahle ngesonto kukhona conference. Uyabona uthandeki yami. Wena ulahle ngebhekini waziwa ulahleke sonto awuyikhohlanga umuntu futhi ukuthi uneyinkinga usaseshele ePitoli wena nje awusazi. Yabona umfundisi athanda ngempela lento yakho. Kodwa ma usukhona uyabona uyashiyeka uyabona. Akumphoqa unyaka wonke. Kuyanekelwa unikele. Uthwala ikhabathi wakhiwa isoda ukho. Ukhiwa amanzi awukho. Amen. Uma sokukhamba kusikhuma ngawo. Ufela. Ayethu basithanda enyameni sesithanda kuJesu. Amen. Asithi sithanda kuJesu. Manje nawususuka kuJesu. Sekufanele manje sibize umvangeli. Ayokhala phansi. Alethile. Akushumayeze. Bese uphila ungena ngomnyango ungena ngawo. Uyabamba ngithi? Ngena ngomnyango ungena ngawo. Ngoba phela abangena. Ngisho kuthi usukhona usukhona. Abangena kamse ikhona. Lo ngasawufundisa ngempela ikhona. Nongasama wani. Nongasawa bishop ngemapha. Ngeke kusemkhona senzanini ukuthi uqala emnyango bamukele uJesu. Amen. Ufundisa ukuzoqala. Ubizwa ukuthi ngihlamba uyoqala. Ukhamba lapho uzokhamba. Awufanele ukuzoqala lapho ukhamba. Ngifuna ukuya. Kamu. Mina bekunje. Wamthanda uJesu. Amen. Bese siyathatha isikusebenzini. Amen. Somzwa. Kwesona ngesu. Somzwa. Sabathela. Kwesona manje lamoyizwe. Amen. Ngoba sithe manje lamoyizwe. Hayi kusabona baso. Sithabele. Dina sabu. Kodwa ingasana sithi ukuhluka sibe noNkulunkulu ukuthi amandla lamoyizwe ehlelekile. Imagine lesizwe ukuthi singaboni ke ngokuthi. Amen. Yena senza singabuki bona ke ngokuthi. Hallelujah. Amen. Tina sehlelwa amandla lamoyizwe. Sekufuna imanje awabekela amandla lamoyizwe. Ukuze sikwethele ngempela. Amen. Phela sikwethengiswa umoya ongcwele, asikwethembile wena. Sikwethembiswa umoya ongcwele onaye nami nginaye. Lembaba. Bese sithatha uzuzalwa. Bese siyathemba. Sesikhamba kuyokhamba. Amen. Sesiyabela manje. Ngoba sizothi sesinamakhulu. Sesikhophe sesishumayela. Amen. Sikwethele, sesiyabethela. Amen. Sesimile. Manje basoma nawe sabathela, manje bazoyahlanga. Kanti uyile obatshela lapha abantu ngiyakholwa sisiwe ngalo.
Amen. Sengiyakholwa lendlela ebeseyihamba manje nasenjani manje. Amen. Aseyihamba wayihlambulula. Amen. Sesihamba-ke nawe ready-ke manje sikhombe phansi. Singathi sibe nawe weqhamuka ngoba kuyavaleliswa abantu abami. Kuyavaleliswa. Ingizwela ngithi ukuvalelise mntanami uvalelise uney'ngane ezimbili. Amen. Valelise tshele. Akwenze manje la. Valelise utshele ukuthi mfethu sengiyakholwa. Into ebesiyibambile sephela namhlanje. Wenze njani? uJesu. Amtshela omunye wathi iloko lethu wathi ngisho nginkosi. Ngisho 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 manje uJesu yaphenduka. Usehamba uya esokweni lakhe uyothi umfundisi hayibo kanti mina ngishumayela uJesu wathanda wena mina ngizange nje ngikubambeke namaJesu. uJesu ongene kuphi? Uhamba kuyothi uJesu ongene hayi umuntu ungenwa uJesu. uJesu abese ekhuluma kuye ethi awukwazi ukulalwa indoda ungashadi. Mase zikhala ingane endilezi zifuna angabuzimile ukuthi uJesu. Ubani ongene kuwe? Ungena uJesu. uJesu ngakawadla amanyama. Naye uJesu. Ube nasona noJesu. Kaya. Umoya ngwala hlala kuwe. Khohlwa lokuzwa ngendaba bese bephokoza kodwa esonweni lokhu baphelile. Yeah. Akana uzubona inkinga akekho moya. Ngoba thina ngeke sikhoza ngayo asikhozi ngeyama sikhoza ngomoya. Manje uyavuleka uyanikeza ithuba kuwe. Abesumoya uyasebenza ngawe. Manje nawungakumelanga yena wamngenisa ngendlela angena ngayo. Ngoba ungena ngoba bukela uJesu. Angene ngokuyihlambulula ngezolo lakho. Mama ukela ukuhlambulula ngezolo lakho uyiswa amanzini ubhajatiswa. Abesebehlaye behlala kuwe. Manje mama uzolokhu udoja awudoji ithi udoja umoya. Uhlala womile ngwe. Engekho umoya. Noma ungaba nawo amavesi kodwa umoya unjani? Akekho. Umoya kanjani? Yini doji inkonzo kuyihlambuluka. Umuntu uyayihlambuluka akekho isikole la nje. Ngiyenza ngasenza ikhola mina ngathi ngiloke kakhulu. Asikho isikole nje. Ungamele akuke size ihlambuluka. Amen. Nenhliziyo ecabangayo idinga ihlambuluko. Usibesikhola sikisikole lesi. Umuntu uyayihlambuluka. Ukuze uhambe namandla amoya ingcwele udinga ukuyihlanza. Haleluya. Ngesakuyihlanza zihlanze nalesi salakazi sabakhanyini. Alwayibala nje uma sekukhona into ethi awusasithandi lesalakazi sekufuneka
sawuhlambulula sawuhlanganisa sawusesonweni songamthanda umzalwane. Ungisho isono phela umoya ungena kahlanu ngakho ngikufuna iphinde ngikhoza imali kakhulu esasimayenza sasingakhomayisa nje kuba manje siyathanda sithandana kwenza sesisemayo ngoba thina nawe asiphume isisono. Ungasala imphiwo neshumayela siphokoza masitanda sasiphokoza enyameni hayi moya. Ngokumoya akufuni ukuhlebana nokungathandani. Funa nabani njena. Bathandekayo masithanda masa. Ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Uthando luvela masa. Uthando luvela hayi ngoba uyathanda umthando wakhe. Ngale kodwa. Telefona. Umphezulu umphezulu. Uthando luvela kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uthando unabantu asikwazi ukukhoza uNkulunkulu singathandani. Angibambelani? Asingeke simkhonze, sikhonze nini? uNkulunkulu ukuwuthando wayelaqolwayo. Ungani uNkulunkulu? Amen. Isumele into ekwenza mamulona ningezwani noma mhlawumbe. Amnandaba namakosa zikabefundisi wena uphethe emqubeni uphethe kulekhayo. Kodwa isumele njengomzalwane. Njengomzalwane. Umzalwane uyasukuma ayolungisa into ephakathi enhliziyweni. Sekinento enentsolo ngayo namhlanje. Wethu siyakholwa sinabazalwane asilungise behlale phansi. Sikhale abamene. Kungena isitha phakathi kwethu. Asilungise. Ayikwazi ukuba nikhole lelo thando. Lento yokuhlela ngifune ngabantu ohlele ngahleli. Ngoba ukhona isibeleko ezintsha siyingozi kakhulu. Kodwa wena masini siyingozi kakhulu. Umzalwane ohleli eklinini. Ngomunye umzalwane ahleli eklinini. Umthande ngempela. Musuke umthande enyameni kodwa ohleli eklinini mawuthande enyameni. Kodwa mthande ezweni kamoya. Kuzenzakalele ukumthanda uPS. Kuzenzakalele. Kuzenzakalele. Oh, someone. Amen. I am going to go to shop when you have a new. Amen. Oh, son, Bathandekayo masithanda. Ngokuthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke bathandana. Bazele uNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazele uNkulunkulu. Ukuthi wena mina ngizelo bani uNkulunkulu nawe bazalo bani uNkulunkulu
amandla ukuthi uzelwe. Sesiyayingabazi imfikiso yakho ngoba wena usuke wathi uzelwe, kodwa manje iy'thelo zokuzalwa sasayibona. Sebe singabazisa-ke manje, sebe singabazisa ukuthi uzelwe kahle noma uzalwayo. Njengoba usishayisa ngamakhanda nje ufuna ukhulume manje nawe ukhulume nawe uphinde uyithathe futhi nje uyisele. Sesiyangaba kuzelwe kahle. Awususikhathana nangesontweni uselwe. Ingakho-ke lithi iBhayibheli, khiphani imvubelo. Amen. Ingakho-ke iBhayibheli maseqhubeka likhuluma bazalwane. Haleluya. Amen. Haleluya. Khiphani imvubelo endala. Phela ukhabana imvubelo. Sesisukile thina ezweni lokubona, sesisezweni likamoya. Okungesenzeki bantu sekuyenzeka. Sesikholwa bazalwane sikumoya. Anoma igama lenkosi. Okay, nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Uthi inkinga basuka buke enyameni. Amen. Amen. Basuke wayibona enyameni. Bonke abantu benyama ngeke bamthokozise uNkulunkulu. Ngoba manje inkinga wena ucasuka enyameni. Ngoba phela njengoba singumndeni asizohlala singathobanga. Kodwa uma ke sesithobene si-attenda kanjani ukuthobeka? Asi-attende kumoya. Kufana noma futhi nje kwenzeka sibona amen. Sibona kufanele phela ubuye ivesi. Amen. Ukuthi nithethelane omunye nomunye. Neyizozaba. Manje basohlala sithobene. Asisayenzi inkonzo yoYesu Kristu. Asemancane amathumbu okwenza sandla. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Umuntu ongathandiyo nje, ongamthandi umzalwane akamazi uNkulunkulu. Ngamanye amazwi nje wena umazi ukuthi uNkulunkulu ubani. Ngoba kubiza umthando umzalwane. Elathi iBhayibheli ukuthi mthande ngoba ezethu. Alisho futhi iBhayibheli ukuthi mthande bazalwane muthande ngoba mhlambe enama-favors akwenzela lokho. Muthande ngesizathu sokuthi uwumzalwane. Qhubeka sisi. ukuba uNkulunkulu uNkulunkulu uthando. uthando kaNkulunkulu lwabonakaliswa Uthando kaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yonke ukuba siphile ngayo. Thina siphila ngayo. Ungamvumeli usakhane akusonamise nomuntu. Ungamvumeli usakhane kungabi nomuntu okhulumisayo endleleni. Ungamvumeli usakhane ukuba ungamthandi uPS nasekhishini. Ungamvumeli usakhane akalilo ngomzalwane kuwe. Ungamvumeli usakhane akalilo ngomzalwane kuwe. Ngoba lo
Amen. Uthando kulokhu. Uthando kulokhu-ke. Kungesiko ukuthi thina samthanda uNkulunkulu. Sasinamthando uNkulunkulu. Yabona isiyakuya-ke lokuthi kodwa uMose thina sasinamthando uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wasithanda sinjalo. Yingakho ngizithanda sinjalo. Ngoba ayikho into engayikhiphi ukuze uNkulunkulu ayithande. Kodwa uNkulunkulu wayehlisa uJesu. Wayehlisa uJesu kumina ngimubi nginjalo. uJesu. Haleluya. Amen. So njengoba thina manje sinoJesu owehliswa uNkulunkulu singenzanga okuhle. Amen. Yabona masuke ngizoba namafutha uyaphoqa ngithande. Uzoba namafutha uyaphoqa ngithande. Amen. Ngoba angikuthandi ngokumuhle, ngikuthanda ngokuJesu wakho. Umsebenzi okufanele mina ngiwenze basebizwa mina. Amen. Ngabizwa uNkulunkulu. Lisuka nami ezweni lakithi osifanyane wangibizwa uNkulunkulu. uNkulunkulu bayangibiza kusukela eSpain. Ngiza la kamapumulo bazalwane. Nami nginginawo ngiza kamapumulo. Ngabona sengikhona different colors. Kanti uNkulunkulu umhlelele ukuba ngizophatha wena. Amen. Umhlelele ngizophatha wena uNkulunkulu. uNkulunkulu umdala uNkulunkulu. Amen. Kushengeke lokhu indaba yakho ngaphandle kwakho. Bangithumela wena uNkulunkulu ukuze lokhu indaba yakho. Angibonge ngiyafuna inkosi. Ngizula ngithi. Amen. Akubona nje ukuthi ngishona bese kuyamelisa bese. Hayi uNkulunkulu leyo ngiyashela ngaphandle. Amen. Ngiyazithanda kumamncane ngani bethu uNkulunkulu. Nale tonfu loNkulunkulu. Ngibonge igama. Ukuba ngizomisa ibhakele eqolo. Amen. All the evangelists. Amen. Hallelujah. Angithi ngizokhuluma usengibizela ukuthi ngizothi mina ke manje sengifika ke ngamunye ke manje ngizothi yaphela kunekwe kodwa mina ukuthi njengoba lana kunekwe kulungisile bayaqhubeka basana bayalungisa. Lokho kwethu manje ungabaleke kusonto kwami Joseph. Ngoba mina ngazi wonke into ngami. Babonke igama. Amen. Hayi hayi noma ngiyaqinisa phela mina ngazi wonke. So ke manje kufanele base kusondela mina ngisondela mina njengomuntu obizwe uNkulunkulu ukuba ngizokoreka amaphutha empilweni yakho ngidala kahle ukhalimashi. Amen. Ngizalwa ukuthi nalabo kahle phezulu. Sibizana njengoba ke loza nje esebenze ekhuluma uzonke babizwe uNkulunkulu ebabizela impilo yakho. Phela leli gama elithi lize nifinyelele ekudodeni okupheleleyo. Lisho ukuthi wakhiwe. Njengoba nje ngisho ngiyawakha ngempela ngoba ngifuna wena ufinyelele ekudodeni. Uzokuthola ukuthi unoto uhlelile kodwa ukwazi ukumthanda ehlelile. Amen. Sofika ekudodeni okupheleleyo. Ukwazi ukuphila nomuntu ehlelile. Uyathanda into kwelikamoya ukuthi uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uyangithanda ngendlela emangalisayo. Mina-ke lento esilethwa yilo awamele usathane befeza sixabanisa sihlukane. Wena manje awusho ukuthi usathane kodwa mina. Ngoba wena ubi nosathane ulwa nami. Kanti mina mhlawumbe ngikhulume kanjena bengisetshenziswa. Wena usabona manje isitha. Kanti wakhiphele namehlo kamoya. Uyosibona nini isitha mawuzobona abantu? Uzocabana nabo bonke abantu esibakwenzani ubuka ngamehlo yabo. Awubuki ngamehlo kamoya. Ngosangenza. Ngosothethe icala. Uzoxobela Bishop Rosa. Uzosibona naye. Awusibethe kahle ba. Ayibabuza sibani ngasho.
Amen. Kanti wena uqhubula amehlo ethi ukuba ngamehlo kuba ngwenyama. Awumboni uSathane manje ehlasela. Ngomsana ngeke avele nje kamukela uqoqolo la usile manje usile manje. Hlanganisele ukuthi naye ngabe kuthatha. Umnepheva kazi. Kufanele wena umbono uSathane kwelikamoya. Amen. Ngoba nawe njengoba selekile nje sonke sikhuluzele umbono uSathane. Sathane akasibona wayephakathi kwethu. Sonke sinomoya bithi asibona uSathane wayephakathi kwethu. Uma esenza nomthando lontobo uSathane. Wathi ngiyothandaza mekujabulule. Kodwa into esethi manje nomthando lontobo. Yini indaba na ukuthi ngimkhathile uSathane. Ade basemkhathana uSathane. Bafela abantu bakabaliso uSathane. Bafela uSathane bakabaliso uSathane. Inkinga zonke lezimbuzi ayikwazi ukubona. Bese ngathi into yokholo kanti abantu abayizimpunzi ukuthi bahlanganiswe. Abasakwazi ukubona uSathane. Ukhala uSathane. Njengoba la conference nje mhlambe ngesho abe kubukhulu kakhulu angikudluli nje endleleni ngakubike lapha ngishinga nengapha mhlambe bese kwenzeka iphutha lokho bangabe ngisakubike lapha eSemphethu yabona angisho abanye ngabo kabanye nabangibikele awusabonanga ukuthi uSathane mhlambe wenza ukuthi ingasiboni wena ke ngisubona mina ngiyimuvi ngakufuni wena kanti mina ngithanda ngampela ngokhotha phansi ngohlukela. Amen. Amen. Onobe ngifunda nina ngifundise mina ngesontweni. Nobe ngifunda mkhize wonke ngikhombo sofe ngifundise mina ngesontweni. Ukuthi masi nginawo la swethele. Masi sikhona thina sethele. Othi sihlangane soJesu. Ngizakuzenzela aswethe yanqalona. Aswethe kunonto ukuthi ayona intombazane nje. Asimbone intombazane umuntu, simbone kusangane nje. Manje amehlo enyama afuna ukucwaninga. Amen. Amehlo enyama afuna ukwenza ucwaninga ukuthi umkhisa usahambe naye nje ngoba akafuna amehlo ukuthi uhamba naye ngoba yabona akafike udodeni uphelele kusekulenge kangathemba khona phakathi esonweni into fasina ake uveze uJesu esizokwenza sibethembele impela singakwazi ukuma nawe singathubeki ungakwazi ukuma nami singathubeki ngoba ubuthakathi phela asesina yingakho kabasela ngiqinise kakhulu kule nto yokugana umfana wala ekhomba intombazane la ngikala ngiyiphike nje ngithi unamanga ngeke kodwa ibonile wena ungabona nje mntakwenu ngale yiphike uthatwena uyikala kanjani uthatwena uyikala kanjani kufuna ukuya nayo lento maningi kumkhize ubuye nayo maningi azabona ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma hayi ngiyacela kwakho awu uthatwena umfowenu
wathuma indodana yakhe ukuba ibe inhlawulo ngezono zethu. uJesu uzele ukuba soyinhlawulo yezono zethu. Nathi akawathethele abanye abantu ababonileyo. Ethini lento ungathethele ukuthi uyayidingana. iBhayibheli lithi lingahloniphi abangane. Awusefela inyanga engathi kuphela. Usakhumbula inkinga yabazalwane. Izinto bazenze inyama naye kuyo. Uyazi ukuthi uma umzalwane kufanele inkosi asengakhona. Inkosi asengakhona lapho. Usuke ngekho. Ngoba kwenzeka iphutha, wenza iphutha. Wasuyaxolisa. Abese ngiyachobela. Awusuphinda futhi wenze iphutha. Usenze hawo. Uyakhumbula. Uma segezele iphutha usevusa lokho. Usukwena hamba ngikubaleka. Awukwazi ukuphila njalo umzalwane. Umzalwane uphoqa nomzalwane niqede lapha. Ukhohlwe njengoJesu osithethele wayikhohlwa izono zethu. Angeza kwemfu ukuthi wenze ukuthi lakuthi. Phela sikhathele ngiphoqa wena njalo. Unyaka othile utwenze ngayo. Unyaka okwese ngayo. Lebona umsufra phakathi kwabanye manje. Aba basasayi yona nabaqhuba. Usuna umsufra phakathi kwabanye abathethelela. Ngoba njengamanje yena wena wakhe uyakuthethelela kodwa ufithi abantu lapho. Ngoba umthethelela khona uyadlula leyo kuba napheza. Noma usebenza into lokusiyintsha leyo. Manje mangamthetheleli kusho ngamanye awuleli verse awuphasile elithi verse ngisholela ukuthetha. Waphasile le verse. Sefuna ngabesha lo. Lo sabule kusakala. Hayi baze ngexolisa. Izovumisa. Ufundisi izovumisa. Unomzana engangibambe ikhulu abathi ngekhala ukuthi nosuhlala ukuthi manje ngesikhathi uthando lwakho. Eminyaka u-2020 asibani ngo-2020 ongafakazi angifakazi kanti awusitshela ngokulo ngapha 2021 wakunjani futhi awufakazi usesinguleka ngaka wena ngoba khona phezu kwebhezolisi khane idimoni lakho lungathetheleki ufakazela unenhliziyo yakho. Fakazela inhliziyo nje. Unekwa 2020 ufakaza nayo phezu kwethu uthi ungwele mama. Ungwele mama. Nakwani nawuzama 2020. Ufela besari 2020. Inyanga.
yawo thina manje sidonsa ngenkani iyasihudulino iyasihudula ihudula ungathandi unoxolisa wabusimhlalo uyaphela nawe yameni angazi ngempela kodwa ngiyakholisa awonanga babathombothwesi yini sithanda sithanda sidonsa umoya wesifana esikalini wazokala ukuthi khethe ngomkhizi ukuthi khethe ade masekuthi khethe ngomkhizi sekufanele ngidonsa ngiyabomkhizi nawo mkhizi ngithandaza sasathekika Why do we talk about this? Because we're all preaching for those that are not us. No, kids are not loving our money. Moya lwesikoza. Moya ubona lokujulile. Moya. Katsana njani moya kulo. Katsana njani moya kulo. Ungezwa nomfowethu kodwa ubona ukuthi bathandekayo uNkulunkulu wasithanda kanjalo nathi simele uthanda Umthanda ehleli lunjalo. Amen. Hambe umthanda enjalo. Thande nje enjalo. Kuyaphoqa bafo labangasi kuyaphoqa ushimoya. Kuyaphoqa. Sinengxaki yabantu abangafuni ukuzehlisa abaphakela ngathi uJesu Hallelujah. Hallelujah. Siyakhona nje phela, siyakhona. Siyakhona nje phela, sithanda. Siyathanda kahle nolishisa. Amen. I was wondering if I said yeah. Yeah, when you're free, there's one. Ningishiye mina. Sizokhuleka engqondo wami. So bese sina bese sukuyile. Saye ezulwini. Ngoba phela indlela yezulwini ifuna ke awabafethi kodwa bafethi kodwa nina nyahle. Funda wena. uNkulunkulu akazange abone muntu. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi. Let's keep it by please. Ezulwini uNkulunkulu. Ezulwini. Ukutshela ngabantu. Azama balasa uNkulunkulu akabona. Kodwa uNkulunkulu ubonakala uthando. Yo. After pay us in the very best. Jamaica. Now we are in the combination now. I pray. I said to God, you can't go about it. You can't go about it. What do you want in your time? Martin Kiss and Tanam. I'm coming. I'm coming.
Futhi na ukhipha into okudla kuyaphendla wena. Ukuthi kuyangakho ukuphipa lemkhipha kuyaphendla. Abafunkezwe abangahambi nawo kuyaphendla. Abafunkezwe abangahambi nawo kuyaphendla. Funa nomzulu wakho. Bayibheke lifundisa ke abantu ukuthi kunamsizo luni ukuthanda okuthandayo. Kunamfuzo umuntu ukuthanda into okuthandayo. Kakhulu ukuthanda lo okuthandayo. Ikona okunomvuzo sibili. Vele thina siyathandana. Hamba uthandelo obona ngaphandle ukuthandela. Lokho ke nomvuzo omkhulu. Amen. Amen. Unomvuzo omkhulu. Ngoba lokho ubona kuyasithanda usenza sifike ezulwini lokuthanda nasonke. Kodwa ke akunamvuzo omkhulu. Kunomvuzo omkhulu ukuthanda nokuthanda. Lokho ngithandile, wena unomvuzo kakhulu ke lokho. Uyabona. uNkulunkulu akazange uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi. Uma senjani Nothando lwakhe luphelele. Amen. Uthando lwakhe luphelele kithi. Kusho nami ngamahlezi endlini yenkosi. Kuhlezi abantu banjani bafethu. Uzogcwala. Yena uzogcwala leli. Ngoba kuhlezi abantu abalenzayo izwi. Abangagcini ngokukhuluma. Kodwa abali-ekthaya izwi. Abali-aplayayo izwi. Empilweni zabo. Besebenza izwi. Besimondo uyafakaza. Ukuthi noma bengancane kodwa hazi. Noma bengahlala uningi. Kodwa nje belabile kathi ngoba bagwele uNkulunkulu. Ngoba into esiyifunayo ukugcwala kaNkulunkulu. Nokugcwala kwabantu. Asinqaba ukugcwala kwabantu kodwa mabagcwale labo bantu abakholekile bagcwala uNkulunkulu. Usubhekele lapha. Lapho uhlala for uNkulunkulu. Ulapha subhekele. Amazi. Masisenze. Uvesibande. Lokhu ukuthi yilowo nalowo ukuthi mina ngingokapawuli, mina ngingokapawuli, mina ngingokapefasi, mina Uyabona laba bantu laba. Ingxaki yabo ayikwazi ukubila besekhona. Besekhona ingxaki yabo. Babeyeke into ebalulekile ukuthwale ngamaJesu. Bathi bona ukuthi lo muntu mina ngoba bantu. Ngoba lapho. Ukuthi mina ukuthi mina ngoba kuzwa. Uyasebenza ngoba kuzwa. Akusizi. Uthi lo muntu mina ngoba Paulo. Uyasebenza. Uthi lo muntu mina ngoba Paulo. Akela. Uyasebenza. Usenza Paulo. Asinayezinto encane siyezekhulu. Kahle thina asibona bosibamba. Thina singaba kaJesu. Benzile basabana. Singaba kaJesu. Ngahlanganisile. Sihlanganiswe uJesu. Naphezu kwazo zonke izizwe. Nabo babethu bayayizama ukuyikhipha ukuthi mhlawumbe izobagcinwa into yabo yavele yaphetha
kungathandekanga kubaluleke kakhulu ukuthi siphethwe ingcengu kaNkulunkulu elizonkulunkulu ukuthi losikhola nayo ayinkulu izwi ngoba enye into eshaye thina lemsamo sishawe thina umphakamo sase siba ngcono mase sibizwa ngama-man of God sesiyizwa kamena kedwa sesiyizwa kamena angathi yinto enkulu ukuba umfundisi angathi yinto enkulu kanti le nto ethi incene lishisatha sokuba abakathelele inyama bafike kuJesu manje laba ngathi sebeyithina sinyathela
Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ophila phakade. Siyabonga kazimulo yaphakade. Siyabonga mzali wethu. Ukhulume kahle uNkulunkulu wami phakathi kwethu, uqondisa amanyathelo okholwa wethu. Ngenxa yalokho baba wethu ongcwele, sikunika udumo nezibongo. Sithi phela ufanele wena wedwa. Egameni likaJesu Kristu Nkosi. Amen. Siyabonga bazalwane, sesivamile njengoba ufomanje bebethi-ke ekhishini ukuthi ngilithiye ukuyayela ekhishini alisekwa njengamanje indlu kwenza ukuthi ngalithiye yawefuna ekhishini. Kodwa-ke ngixakekile bazalwane, ngixakekile kunemhlangano ofuna ngiyibala angazi PS angazi mangiphuma la ngicela nje mangiphuma mhlawumbe ngithi qonyaka besingaboni ngibuya ngamadelegate cela amadelegate aqhamuka omama cela omama amadelegate omama eseketheni ngicela ngipha abantu ababili ngipha abantu ababili ema-preparation cabinet judgment